badlu babo nabo. Sithi sibuya khona bangasayi bazosha bathi asibayeke bazibonele. Ebumnandini la uzongithola khona. 1994 bathi bakhululekile kodwa babhuqabhuqa indlala usizi nenhlupheko uzenzela umathanda ukwamaqhanqa ndlela kabayeshwami bathi sekwabazinto zakhona. Mokhuluma ngekusasa bathi leyonto leyo bathi mobabuza ngekusasa bathi kusasa laziwa. Mathiwa bathuthukise ngamakhono bayakhala ngohulumeni bathi amathuba wabona uhulumeni akenza umnyakazo kodwa bona abafune kwakunyakaza. Ungabanyakazisi bathi uyabaphazamisa uphazamisa injabulo yabo phela okubalekile kubona injabulo bona baphilela inamhlanje nekusasa namhlanje konke namhlanje. Abanazandla balinda ukwenzelwa makuthiwa abanazandla balinda ukwenzelwa kodwa makuphakame zikaFaro zandla zikadlula nekhanda bathi isizwa siyaphakama bayophakamisa ubani bengafune kwakuphakamisa ophezulu ophakamisanayo bayophumelela kanjani bengasebenzanga bayovuna kanjani bengatshalanga. Mokhuluma ngesonto bathi leyonto into ezakwazi namakhehla oxakayo kufa bona kuqala eyabingcebo iphelele kwimfashini abadlula mfashini abanandaba baspenda malini entweni ezingena kubasiza kusasa. Mawubabuza ngekusasa bathi kusasa laziwa. Basibiza izinja zegame ngoba khona impilo imidlalo ndlela abathanda ukudlala ngayo ngekusasa labo bayagembula. Bakubiza ngesilimo mokucabangela ikusasa bathi you only live once ungazoba serious lalela baqinisile you only live once and impilo ayiyona imuva ayinawo phathi usebenza kusakhanya. Akuthi makuba nzima kakhulu usebenze kakhulu ngoba kuba mnyama kakhulu mangabe sekuzosa and uNkulunkulu ngesikhathi lehleka yena uyakuphakamisa. Masibatshela bathi babengekho ebusheni bethu asibayeke badlo babo nabo. Sithi sibuya khona bangasayi bazosha bathi asibayeke bazibonele.